Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Masibhekeni-ke namhlanje ukuthi umbuzo omude ephepheni lesibili uphendulwa kanjani. Ukuze uphendule kahle umbuzo omude, kuyofanele ufundisise kahle umbuzo. Ake sakhe umbuzo ukuze sibone ukuthi sikhuluma ngani. Lo mbuzo ungaba senovelini, emdlalweni, futhi ungasetshenziswa nakubuciko bomlomo. Ume ngalolu hlobo: xoxa ngempumelelo yombhali ekwethuleni ubudlelwano phakathi kwabalingiswa nendikimba. Impendulo yakho mayibe ubude obuphakathi kwamagama angama-340 kuya kwangama-390. Impendulo mayibhekiswe kulokhu okulandelayo. Ibhulethi lokuqala, ukwethula nokuchaza ukuvezwa kwabalingiswa kanye nendikimba. Ibhulethi lesibili, ukuphendula umbuzo ngokucaphuna nokwesekela ngokwendaba. Ibhulethi lesithathu, ukuveza uvo lwakho mayelana nobudlelwano phakathi kwabalingiswa nendikimba. Impendulo mayihlelwe njenge-essay, hhayi ngokwamaphuzu. Sicubungula lamabhulethi omathathu. Kucaca okulandelayo. Ibhulethi lokuqala, isingeniso. Elesibili, ngumzimba. Elesithathu, isiphetho. Abafundi masibafundise ukuthi iphepha lemibuzo liyabhalwa linaphazwe. Ababhale-ke eduze kwebhulethi lokuqala ukuthi isingeniso. Kwelesibili babhale ukuthi umzimba. Kwelesithathu babhale ukuthi isiphetho. Umfundi-ke manje akahambeke aye ephepheni lakhe lezimpendulo, afike abhale isihloko. Angithi vele isihloko sishilo ubudlelwano phakathi kwabalingiswa nendikimba. Bese abhala igama ngamagama amakhulu elithi isingeniso. Nkosi yami, ake sigcizelele. Ephepheni lesibili embuzweni omude, kungayinoveli, umdlalo, ubuciko bomlomo, inkondlo. Uma nje kungumbuzo omude, uyabhala igama, isingeniso, umzimba, isiphetho. Ake siboneke ukuthi angangenisa kanjani. Angangenisa ngalolu hlobo. Angaba no-A no-B ngoba la umbuzo udinga ukuthi achaze ukuvezwa kwabalingiswa aphinde achaze ethule indikimba. U-A wakhe uzoma ngalolu hlobo: abalingiswa bavezwa ngezindlela ezahlukene, okungaba ngamagama abo, izenzo zabo, ukugqoka kwabo, nendlela abakhuluma ngayo. U-B uzoma ngalolu hlobo: indikimba, umongo, yingqikithi. U-B njalo akaphelele. Umfundi kuyofanele agagule indikimba yaleyo novel, yalowo mdlalo, yaleyo nganekwane, yaleyo nkondlo ukuthi ikhuluma ngani. Ake sibekise. Indikimba yomdlalo obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe ubugebengu obuhleliwe bemali.
Indikimba yenganekwane ethi isibindi sikaGala kaNodadebiyela, ubuqhawe bukaGala. Indikimba yenkondlo enesihloko esithi Ugqozi, ukuphupha ngoba imbongi iphupha imi emasangweni asesigodlweni kwaDukuza. Indikimba yombhalo wobuciko othi impi yabomdabu isethunjini, yimfundo nemfundiso, noma inhlupheko. Kulezi ezimbili umfundi uzokhetha eyodwa. Uma efuna ukubhala ngenhlupheko uzobhala ngenhlupheko, uma efuna ukubhala ngemfundo nemfundiso uzobhala ngalokho. Umfundi usezobhala igama elithi umzimba, alibhale ngofeleba noma ngamagama amakhulu. Ake siboneke ukuthi uzokwenzani emzimbeni. Buyela embuzweni ngenhla, yini efunekayo? Ubudlelwano phakathi kwabalingiswa kanye nendikimba. Kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi lana uzoqhathanisa abalingiswa noma uzoyamanisa abalingiswa enovelini, emdlalweni, ubayamanise kanye nendikimba. For safety sake kwasho abelungu, khetha abalingiswa abayisihlanu. Okokuqala uzokhetha umlingiswa osemqoka ngoba vele indikimba ingebe yindikimba uma ingahambisani nomlingiswa osemqoka noma ummeleli. Uxolo bengithi noma ummeleli. Labo abenza izinganekwane bakhumbule ukuthi izinganekwane kungenzeka ukuthi zingabi nabalingiswa abayisihlanu. Nanoma kunjalo ungakhohlwa phela awukhulumi ngenganekwane kuphela, usazophinde ukhulume ngenkondlo yomdabu ukuthi abalingiswa abakuleyo nkondlo bahambisana kanjani nendikimba. Ngakho-ke ungaphatheki kabi noma ungethuki. Usazophinda futhi uthinte abalingiswa labo abaveziwe kulelo hubo lelo eliyobe lisethiwe. Singabekisa mfundi ukuthi usuqedile ngomzimba we-essay. Usuzobhala-ke manje igama elithi isiphetho ulibhale ngofeleba. Isiphetho uvo lomfundi. Buyela embuzweni ngenhla. Umbuzo ubuthini? Ubuthi xoxa ngempumelelo yombhali, angithi? Manje-ke uzobhala-ke uthi, mhlawumbe bengifanele ngiyibeke ngalolu hlobo. Ngithi ungabhala kanjena, ngingathi uzobhala kanjena. Bhala-ke uthi umbhali uphumelele ukwethula ubudlelwano phakathi kwabalingiswa nendikimba esebenzisa abalingiswa abalandelayo. Bese uya emzimbeni wakho uyobheka abalingiswa oxoxe ngabo bese uyababhala bobahlanu. Siyabonga bafundi, siyabonga balingani, siyethemba nizohlomula, nisale kahle.